Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ividiyo uthole i-notification then ngokushesha bese uyangena kwividiyo uyayibuka. Ziku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku, sikubekela-ke nje ey'gamekweni ey'the zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni okwamanje asinalo igama lakhe, kubikwa ukuthi-ke lo wesilisa wenzeke isihluku esisabeka ngendlela eyisimanga. Kuthiwa-ke uye kubo kama wengane yakhe uRose Baloyi, kuthiwa-ke ufike egcekeni ekudlala ingane eneminyaka ewu-3, kuthiwa-ke ube eseyihlahlela ngesibhedi yashona. Kuthiwa-ke uma wayo uRose Baloyi ube esephuma endlini naye wamhlahlela ngesibhedi washona ngenhlanhla nangebhadi. Kuthiwa-ke kube seqhamuka futhi-ke isoka lakhe uRose Baloyi, kuthiwa-ke nalo walihlahlela elaze lashona. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseHammanskraal eGoli. Like ividiyo, usubscribe kwi-channel, ungasubscribile uphinde ukhomente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Ziku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwividiyo elandelayo.